msana. Msana ntombelo empofu. Enekhanda incegela. Dr. Skara. Ngiyamazi. Awu. Ngikhombisa indoda nayo empofu. Lo skipesi yena. Ngikhombisa. Oh, lo ntshelo. Mina nazi engikhule nazi. Ubona umdala kuthini uma ngibuka. Umdala kade ngibuka nje lawo. Ubhuti lo. Kodwa ngathi ngiyakwazi nawe bengike ngigudu. Akula mshukulanga. Uyakhumbula ngidenge ngo-95 yadukulela esibani sakhe. Yakancanana ubhuti wami-ke lo wayekhona lapho ubhuti. Umuntu wayelwini ngaleso sikhathi yimi-ke mina ngangilo ayikho into engayazi ukuthi yasuka kanjani. Lo hlala phansi lo hamba phambili. Bona mfowethu wafana kabi naye. Uyambona hey. Yena afana naye kakhulu.